Ukuthula kukaKristu Jesu makube nathi sonke egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Ngiyanibingelela bazalwane nonke emakhaya egameni elinamandla, igama eliphezu konke amagama, igama esilinikeziwe elithi iBhayibheli sinikeziwe ukuthi sisindiswe ngalo, igama elithi Jesu. uJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyanibingelela kulelo gama elihle eliphezu kwamandla kunazo zonke izimo, eliphezu kwamandla kunawo wonke amadimoni, eliphezu kwamandla, elinamandla phezu kwakho konke ukugula. Igama nje elinamandla. Masibiza lona leli gama sizizwa nje siphephile, masibiza lona leli gama sizizwa singabanqobi, masibiza leli gama siphephile, sisafe, lisiphephelo sethu, lingamandla ethu, liyisikhali sethu. Igama likaJesu bazalwane, igama nje likaJesu. uNkulunkulu akamnikeza lona, wamnika igama elingaphezu konke amagama, ukuze zonke iy'limi ivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, namadolo onke akhothame kulo leli gama, igama likaJesu. Linamandla leli gama. Akhona amagama emhlabeni, maningi yazi amagama, into inamagama emhlabeni, opresident banamagama, abantu abacibile banamagama, izifo inamagama, iy'ndawo zokuhlala namagama, iy'ntaba inamagama, kodwa likho elinamandla njengegama likaJesu. Ngiyabingelela njalo bazalwane, ngiyanamukela once again ka-Theocracy Networking Embassy. Lo nibingelelayo uNosipho kaSibiya, umntwana kaNkulunkulu okholwayo, othanda uJesu egameni likaJesu. Uphathi 2-ke lo bazalwane, namhlanje sizoqhubeka nesihloko sithi kungani uNkulunkulu avume sidlule ezimeni ezibuhlungu. Sizokwenza upart 2 ozoba mfishane-ke this time around. Uma umzalwane ebona le video kweyokuqala engakambona upart 1, siyacela ukuthi uvakashele upart 1 khona kuyo le channel Theocracy Networking Embassy. Sithi welcome to our new subscribers. Siyanamukela, kuyintokozo ukuba nani kusekhaya. Feel free, drop a comment, ask a question. Siyanithanda kakhulu bazalwane emakhaya egameni likaJesu. And kuma-subscribers amadala, welcome once again. Siyabonga ukuthi you-tuned in namhlanje. Kuyintokozo njalo ukuhlanganyela nani bazalwane egameni likaJesu. Ngicela-ke nje siye straight endabeni sokhuluma namhlanje, siqedelayo futhi leyo ukuthi kungani uNkulunkulu avume sidlule ezimeni ezibuhlungu. Ngicela sifunde isambulo uchapter number 2, sizoqala ukufunda khona kuverse number 8 la okufundeka khona kanje bazalwane egameni likaJesu, ukuthi nakuyo ingelosi yebandla laseSmina loba ukuthi nakhu akushoyo owokuqala nowokugcina, owayefile kepha osephila, uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kanti ucebile. Nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo, kodwa bayisinagoge likaSathane. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka, uSathane uzakuphonsa abanye kini etilogweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni, ngokunika umqhele wokuphila. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Oh haleluya. uJesu bazalwane masiqala la ku-chapter 2 ukhuluma namabandla lawa ayisikhombisa. Ibandla nebandla une-message ngalo. Ufike akuncome. Okay, ake siqale nje la. uJesu mayikhuluma nebandla, ufika ancome, for example, ibandla lase-Efesu laqala ngalo ukukhuluma. Ufika ancome ethi ngiyazi imisebenzi yakho, ukukhuthala kwakho, ukuzimisela kwakho, akhuthaze nje. Emva ancome lokhu, acknowledge lokhu kuhle akwenzayo. Emva kwalokho bese ethini uJesu, bese ethi-ke kepha nginalokhu ngawe ukuthi ulahlela uthando lwakuqala. Nansi i-system, okay, sizokhuluma ngenhlupheko la, kodwa ngicela ukudlula nakule ngxenye. Uma umzali noma uyi-leader ufuna ukucorrect iphutha kubantu abakulandelayo noma enganeni yakho, na i-system kaJesu. uJesu ufika acknowledge ukuhle. Ayikho into ediscourage njengokuthi ufike wenze something good bese kuba nephutha elilodwa, umuntu angakuboni konke lokhu kuhle okwenzile, aqhamuke ese-criticize iphutha. Leyo nto iya-discourage, especially umuntu uma esakhula enkosini. Ngcono umuntu osekhulile enkosini o-understandayo ukuthi okay ngiya-understanda kwenzakalani, but umuntu okhula enkosini noma umuntu oyingane uma uyingane ekhaya. So-ke uma ngabe kunephutha, fika uncoma umuntu okuhle akwenzile, ukuthi mhlawumbe ingane ekhaya
ubuyinikeza umsebenzi, mhlambe wayitshela ukuthi ayenzeni ukuthi hayi uyazi waze waklina kahle i-dining room, waze waqoqa kahle ekamereni lakho, cha wenzile kuhle kakhulu ngiyakuncoma. Nakhu kodwa kushodile-ke ekhishini uthe mawasha izitsha wangabe usayibhakisha emakhabetheni. Cela next time ukulungise lokho. Yayibona leyo nto? Ukunokuthi ingane yenzile okuhle yakline ikamero yakorobha uqhamuka usumzali usuthi lezi zitsha ey'ngabhakishiwe y'hlaleleni. Leyo nto leyo iya-discourage-a nezolwane, iya-discourage-a noma ngabe-ke ubani, noma ngabe umngani, noma ngabe ubani. If ufuna ukumcorrecta, ku-acknowledge okuhle akwenzile and then bese uphoyinta lokho ukubona ngase kudinga ukulungiswa. Alibongwe igama likaKristu Jesu. Bengidlula-ke nje lapho bazalwane. So lesi strategy even uJesu himself akasebenzisi kwamanye amabandla la njengoba eyisikhombisa oyifika akukhuthaze ukuhle akhuze oku-wrong bese yabatshela futhi nansi enye into futhi uJesu wabatshela ukuthi nililahlile uthando laqala. Ngenza isibonelo ngebandla lase-Efesus lesi uJesu aqala ukukhuluma ngalo la ku-chapter 2. Ufika athi nililahlile uthando laqala, akakhiphi inkinga kuphela, ukhipha ne-solution. Akasho ukuthi hayi nililahlile uthando laqala bese bashiya kanjalo, kodwa abatshela ukuthi phendukani nenze imisebenzi enaniyenza ekuqaleni, because ile nto engiyaye ngisho yabona uma ngabe unento ofisa ukusiza ngayo umuntu obonayo ukuthi lo muntu akayenzi kahle lento, noma u-wrong la, noma unephutha la, noma uyabona ngathi uzoweleweni la, akufanele umuntu umzele nengozi nje kuphela ukuthi makanje kanje. Leyo nto ayisizi, kumele uma ukhomba ingozi ukhombe ne-solution, sometimes ne-cause ukuthi nakho ukukhoze ukuthi nayo i-solution, nayo into ingozi nayo i-solution. So-ke uJesu wayekwenza konke lokho kucace nje ukuthi into abayikhuza akwenziweni ukuze leyo nto ilume. Okay-ke kuleli bandla-ke kodwa laseSimna lela esifunde khona-ke namhlanje la esikhona, uJesu khona akakhuzanga lutho, akukho esimtholile nje bakhuza, but kunalokho ubancomile, wabakhuthaza, wabaqinisa, wabawonisha ngey'nhlupheko eyizayo. So kwamanye amabandla la ayingenankinga. Khona elinye futhi la vele athi khona akukho kuhle-ke khona, ungakusabi-ke nokuthi uma kwenzeka ngekho kuhle nje. Kulela bandla wavela athi nje uJesu unesimo songathi uyaphila kanti ufile. So because there was nothing good kubona akakuthi uzoyiqala income, kwakumele nje baqale phansi. Kufana nebandla laseLaodicea, wathi nizibona nithi nicebile, wathi nje ni-blind, ni-poor, ni-wretched, washo nje isimo leso. So-ke uma uthunywe ukuhambisa umyalezo kaNkulunkulu, say it as it is. Yeah. Kwaqaleka-ke ngenye indlela la ebengingazile khona, but la engikhona-ke bazalwane ila uthi uJesu uma ekhuluma nebandla laseSimna, masiqala-ke la verse 8 la esifunde khona, uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho kanti ucebile nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo. What we find here ukuthi labazalwane babenenhlupheko ababhekene nazo, babempofu futhi kunezimo nje abey'thile ababebhekene nazo. But my question is, why uJesu uyakwazi? Okay, before ngiye kwi-question, what I'm learning la ukuthi uJesu knows what you are going through. Uyazi ukuthi uJesu ubhekene nani, usuke azi everything that you come across, zonke izimo esibhekana nazo uJesu uyazi. Uma singabantwana bakhe siyihlambulula sigcina izwi lwakhe, uyazi ukuthi sibhekene nani. Ku-part 1 we mentioned ukuthi khona izinto ibuhlungu esingena kubo because of izono zethu. So-ke kulokho-ke uma umuntu engakaphenduki, it's a different story. Uma ungena enhluphekweni noma ebuhlungweni ngenxa yezono zakho and awuphendukanga, that is another story. Kusamele kuqale ekutheni uphenduke, acknowledge amaphutha akho, uvume isono sakho, then uNkulunkulu bese yakuthethelela, and then bese yazazi inhlupheko obhekene nazo, akulekelele. Uyazazi noma ungakakholwa, ulindele uma ungakakholwa ulindele ukuthi uze kuye. Uyakwazi obhekene nakho noma ungakakholwa, kodwa ulindele ukuthi uze kuye kuqala, ngoba indaba iqala lapho. Ukuthi ku-Isaiah chapter 1 verse 18 uthi wozani sithethe indaba, uthi noma izono zenu zibomvu njengegazi, uthi ngiyakuyihlanza zibe mhlophe njengeqhwa. So indaba iqala lapho ekuthenini kuthethwe indaba yokuvunywa kwezono. Indaba nje iqala lapho ukuthi zivunywe izono. Angakamamukela uJesu, amukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakhe, avume izono zakhe, ayivume uNkulunkulu, ayivume nakumuntu aconfess, enze i-confession, ahlambuluke, and then because khona abantu abahambayo athi umuntu uyakholwa kodwa omunye nje akakaze ayivume izono zakhe uNkulunkulu, omunye uthi mina ngizona uNkulunkulu phela. Kanti ibalulekile lento ithi iBhayibheli kuJakobe chapter 5 verse 16, if I'm not mistaken, uthi nivume izono komunye nakomunye abe sithi umkhuleko olungileyo amphilisa ogulayo. So kwesinye isikhathi
nosuku kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi umzalwane ahlambuluke. Umuntu uma yamukela uJesu angaze ayenze le nkonzo yenhlambuluko, it's very important ukuthi uyohlambuluka. Khona abantu nje abadinga ukuyohlambuluka izinto abadlule kuzo. Okay-ke, okay, umoya kaNkulunkulu uphephetha la athanda khona. Yazi la ngithi ngifuna sikhulume khona ngakafikeki. But-ke yes, uthi-ke uJesu, ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho, ngiyabazi nompofu bakho. Ithi indaba into engiyifundayo la, masingabantwana bakaNkulunkulu sithembeka uNkulunkulu, athi uNkulunkulu kothembekile uziveze ethembekile. Bazona uNkulunkulu uyiveze ethembekile kothembekile. Yazi uma uthembeka nje uNkulunkulu, uzigcina emngcweleni, uzigcina uNkulunkulu ukunqanda nalawo bungazikhona ukuthi kanti kunengozi engaka uNkulunkulu unqanda kuyo, just because umezwini nje wathembeka kuye, nawe uyathembeka kuye. So uNkulunkulu uyazi ukuthi ubhekene nani njengamanje, uyazi sibhekene nani, wazi kahle njengoba ekhuluma leli bandla uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho. Kanjalo nawe mzalwane wami ekhaya, uyazazi inhlupheko zakho, uyazazi ilingo zakho, uyakwazi ama-challenges zonke obhekene nawo, ukwazi kahle, uyakwazi. Yes, uyakwazi. Amen, uyakwazi. Uthi-ke mayiqhubeka akagcini lapho, uthi ungesabi lokho ozohlupheka ngakho. So-ke uyakwazi uthi futhi ungasabi. Ngamanye amazwi, ngaphezu kwalokho obhekene nakho njengamanje, ngaphezu kwalokho esibhekene nakho njengamanje, kunokunye okuzayo and uyakwazi uJesu. Bazalwane, izimo ezidlula kuzo right now uJesu awengazo, uyazazi. And akupheli lapho, wazi nalezi eyizayo, khona eyizayo uyazazi ukuthi ziyeza. Uthi ungesabi-ke, ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Khona inhlupheko osazodlula kuzo, uthi kodwa ungasabi. Why athi ungasabi? Because uyazi ukuthi masigcina izwi lakho uzoba nathi, masigcina imiyalo yakhe sihlala kulokhu athe sikwenze, thina okwethu ukuthembeka kulokhu athe sikwenze, yena uzongena nje nathi. Athi kuMateyu chapter 28 lapho ko-verse 19-20 athi bheka nginani kuze kube sekupheleni komhlaba. Uthi bheka uSathane uzokuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni. uJesu uqale wathi ngiyakwazi uzohlupheka ngakho, usiyachaza-ke uthi uSathane uzophosa abanye benu etilongweni. Uthi ukuba nilingwe, uthi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. So-ke my question is, uJesu uyazi ukuthi bazohlupheka, bazongena ematilongweni, the question is why? Ngoba uNkulunkulu namandla onke, why angakuvimbi? Why is he not stopping these things from coming to us? Uyazi ukuthi sizohlupheka la, uyayibona ukuthi okay, we are about to suffer this, but the question is why angakunqandi, angakuvimbi, kodwa kunalokho akuvumele kufike kithi. That's the question, right? Okay, it's gonna be answered. Asiqhubekeni uzophenduleka umbuzo. Uthi-ke thembeka kuze kube sekufeni. So-ke ey'nhluphekweni zonke okwethu wenze njani ukuthembeka? uJesu uyazi ukuthi kunalezi ngane nje zakho ezihluphayo, engafuni ukulalela, engafuni ukukholwa, uyayikhulekela kodwa ayikakakholwa nje. uJesu uyakwazi lokho. uJesu uyakwazi izimo obhekana nazo kwifamily, i-rejection obhekana nayo, ukuqanjelwa uma ubhekana nakho, uyakwazi lokho. uJesu uyazi ngezimo ey'ningi ezehleke, wazi yonke, hhayi ey'ningi, zonke ezikwehlakalele. He knows. Uyazi futhi nalezi esazosehlakalela, uyazi ukuthi what is still coming our way. Nkulunkulu. Uthi-ke kodwa thembeka kuze kube sekufeni, command leyo ukuthi asenze njani, asithembeke kuze kube sekufeni. Kunezinto akangazi ukuyivimba ukuthi zize kithi, uzoyivimela ifike, kodwa okwethu ukuthi asenze njani, asithembeke kuze kube sekufeni. If you are a woman, umuntu wesifazane, uyazi even abantu abazosondela kuwe coming, abanye with ingathi beza ngama-intentions amahle, kanti abanye they are coming with ama-intentions amambi. uJesu uyayazi leyo nto ozodlula kuyona leyo, but what is expecting from you, what is expecting from me, ukuthi sithembeke kuze kube sekupheleni. Yabona nje ukuthembeka, uthembeke uwedwa, uthembeke engekho okubonayo, uthembeke engqondweni yakho, uthembeke enhlizweni yakho, uthembeke uwedwa with nje wazi kahle ukuthi hayi akekho umfundisi oseduzane, akekho
but uthembeke uze besekufeni. One thing ezosiza amadlule ey'meni ukuthi sithembeke uNkulunkulu. Singa-compromise just because siyahlushwa ngenxa yevangeli, just because siyalingwa ngey'nhlobo zey'lingo. Ngabe silingwa iy'nkanuko zenyama, ngabe silingwa ngokuzingelwa, ngabe silingwa ngokuthestwa, ngabe nhlobo zini zokulingwa, nama-temptations, nama-trials, nama-test, ngabe hlobo luni. But okwethu esizonqoba ngakho bazalwane ukuthembeka. Yazi nje uthembeke uNkulunkulu, uma lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uziveza ethembekile kothembekile. Into esizonqoba ngayo yini bazalwane ukuthembeka, sithembeke uNkulunkulu. So-ke masidlula kulezi nhlupheko esibhekana nazo okwethu ukuthi sithembeke kubani? kuNkulunkulu. Uthi-ke thembeka kuze besekufeni, uthi-ke ngokunika umqhele wokuphila. That is why uNkulunkulu eyivumela angayivimbi, because lezi zinto mazisehlakalela, they are producing a crown for us. Zisikhandela umqhele. The time we are being tested, thina sinqobe umqhele kaNkulunkulu, umqhele uNkulunkulu asibekele wona uyanda. So-ke uNkulunkulu usibekele umqhele because of the things we go through, because of the things we suffer. uNkulunkulu usibekele umqhele ngalezo zinto lezi ezidlula kuzo. So-ke okwethu kwenze njani ukuthi sithembeke ngoba uNkulunkulu usibekele umqhele. So-ke bazalwane, uNkulunkulu is aware, and uNkulunkulu ezinye izinto maziza akayivimbi, but uyayivumela zize kithi. Uyayivumela zize kithi because ngazo kuproduceka ukubekezela kithi, ngazo kuproduceka umqhele kithi. Usethi-ke onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni, onqobayo akasoza oniwa ngokufa kwesibili. So-ke bazalwane, onendlebe makezwe lokhu umoya kaNkulunkulu akushoyo. Lokho nje umoya kaNkulunkulu akushoyo emabandleni, lokhu umoya kaNkulunkulu akushoyo kimi, lokhu umoya kaNkulunkulu akushoyo kuwe, onendlebe makezwe. So-ke ithi indaba wonke umuntu unayo indlebe. The thing is akukhulunywa ngendlebe yenyama, kukhulunywa ngendlebe kamoya. Cause uthi ohlabelela kahle emagameni okuhlabelela athi vula izindlebe zami zizwe ngomsa wakho, ngoba tshela abonayo izindaba zakho. Amagama okuhlabelela-ke nawo. Usho njalo-ke uthi vula iy'ndlebe zami zizwe ngomusa. So ikhona lento yokuba ney'ndlebe zenyama, bese kuba khona iy'ndlebe kamoya. So-ke uNkulunkulu uthi onendlebe makezwe. So-ke lento ithini? Ithi kumele siyele sithi Nkosi ngenza iy'ndlebe zami zizwe, ngoba ikhona lento yokuthi ngenxa ubude bendlela, ngenxa obuningi bezinto, ngenxa sometimes yama-desires ethu, ngenxa yey'fiso zethu, ngenxa yokucabanga kwethu, ngenxa yewili yethu, intando yethu, kugcine kuvaleka indlebe kamoya, sigcine singezwa. But uNkulunkulu asize siyinxusele ukuthi Nkosi open my spiritual ears, ngikwazi ukuzwa lokhu umoya kushoyo emabandleni. Uthi uma uqhubeka, uthi uma uqala umhlabelele, athi uthini? Khuluma ngenhliziyo. Uthi ngiphe Baba inhliziyo ehlanzekileyo, ungenzele umoya omusha oqinisileyo. Bazalwane, mnandi lo mhlabeleli yakudala. Yabo le mhlabeleli siyacula manje. Yabona nje Nkosami, bazalwane, basile mhlabeleli amagama akuhlabeleli icilongo levangeli, kunamahlabeleli lapho esivuselelayo umoya wethu. So-ke usho njalo lo mhlaba uthi hlanza inhliziyo yami. uNkulunkulu uma efuna ukukhuluma nathi fanele inhliziyo ibe clean ukuze indlebe kamoya izwe. So uNkulunkulu bazalwane uthi-ke asizwe lokhu umoya kushoyo emabandleni. Haleluya. Bese ethi-ke onqobayo, bese sekugcineni onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. So-ke bazalwane, silindeleke ukuthi sinqobe noma ngabe yini esilingwa ngayo, ezidlula kuyo, inhlupheko ezidlula kuzo. uNkulunkulu nje u-expect-ile ukuthi sinqobe, and ukuze sinqobe sinikeziwe konke okuzosiza ukuthi sinqobe. uNkulunkulu usinikezile nje yonke into ezosiza ukuthi sinqobe. Ngicela sifunde leli zwi-ke elokugcina, uPetru wesibili, chapter number 1, sizofunda khona uverse 3 noverse 10 no-11. Ufundeka kanje verse 3. Isihloko sithi amakholwa mawakhuthalele umsebenzi wokholo. Verse 3. Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikele konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe.
uthi in English, His divine power has granted us all things that pertain to life and godliness. So-ke His divine power has granted us all things. uNkulunkulu usinikezile everything ezosiza ukuthi sinqobe. Everything, it is written here ezwini lakhe, it is written here in His word. So He has given us everything. Akasifihlelanga lutho ezwini lakhe, usinikeze yonke into. So-ke we've been giving everything. Okwethu ukuthi siye senze lokho asinikeze khona, and if we do so, sizokwazi ukuthi sinqobe, overcome everything that may come our way. Ngoba uthi onqobayo akakwenzi ukufa kwesibili echibini laphakade emlilweni esihogweni, kwi-fiery furnace, ichibi lomlilo, la kuyophoswa khona usathane no-antichrist namadimoni nawo wonke abangamasaba uNkulunkulu, ne-Hades nokufa kuyophoswa khona. Uthi-ke uverse 10 uthi, ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka, ngokuba ngokwenza njalo niyakuphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade weNkosi yethu nomsindisi uJesu Kristu. Uthi, therefore, brothers, be all the more diligent to confirm your calling and election, for if you practice these qualities, you will never fall. For in this way, though you'll be richly provided for you an entrance into eternal kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. So-ke if we practice this day bhaliwe lapha ngasekla ngoba uNkulunkulu usinikezile konke. If we practice lento esinigeziwe la, uthando, ukwazi, konke lokho kubaliwe kunezinto ezibaliwe la, ungayifundela mzamo osekhaya usuke verse 3 wehle. So-ke if we practice these things, if we practice izwi likaNkulunkulu, God has given us everything to overcome. So-ke konke sikunikeziwe amandla okunqoba izikhali zokunqoba, noma ngabe imaphi ama-temptations, iy'hlupheko ezidlula kuzo, singakhohlwa isihloko sithi kungani uNkulunkulu ezivumela singene into emene ezihlungu. It's because sesiphendulile, it's because usikhandela umqhele, and it's because uNkulunkulu ubonile vele ukuthi lokho esidlula kukho sokwazi ukuthwala, kodwa akasitshela khona thina ukuthi onqobayo. So okwethu is to overcome, because we have been given everything engasenza ukuthi sinqobe. His divine power has granted to us all things that pertain to life. So-ke nje uNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe usinikezile everything, ukusilobelela akasifihlelanga lutho ezwini lakhe. So-ke onqobayo uNkulunkulu kasisize bazalwane, asisize uNkulunkulu, sithwalisane, sikhulekelane. Lithi iBhayibheli sithwalisane imithwalo yethu. If umzalwane wakhe is going through some things, pray with her, pray with him, sikhulekisane singabantwana kaNkulunkulu. Khulekele nabazalwane, sikhulekela nabazalwane, ukhulekele nabazalwane abalalelayo njengoba ubuka le video nje, bakhulekise nabazalwane ababukelayo abalalelayo, because ngokukhuluma kanjena kunama-test eza kubo, balungisela ukuthi bakhulume iqiniso, bashare izwi likaNkulunkulu. So-ke singakhohlwa ukukhulekela nabazalwane, nathi futhi singakhohlwa ukumkhelekela abazalwane. So-ke sikhulekelane, usho njalo uMpostoli Paul uthini, sikhulekele nathi. Singisho njalo nje bazalwane, sicela sikhulekele nathi, nathi ngisizwe inkosi siyanikhulekele egameni kaJesu. Uthi-ke nithwalisane imithwalo yenu, ngoba ngokwenza njalo ngigcwalisa umthetho kaKristu. So-ke umuntu nomuntu unomthwalo awuphethe, isiphambano sakhe semihla ngemihla. But uphethe wakho umthwalo, umakhelwane eceleni, if edlule entweni ethile, kumele umthwalise, kumele umkhulekise, kumele umthwale, because lithe izwi likaNkulunkulu sithwalisane. uNkulunkulu anibusise-ke bazalwane, kuphela lapho inyalezwa namhlanje. Besiqedela uphathulo ukuthi kungani uNkulunkulu avume sidlule ezimeni ezinzima noma avume sidlule ebuhlungwini. uNkulunkulu abe nathi. Please subscribe to the channel if you haven't subscribed, and please share the video, and please like the video. Chofe like button, uthi chofo lapha ku like button, and then don't forget to share, comment, drop down a comment down below. Uyisibusisa ukuba nawe siyakuthanda ngothando likaKristu Jesu, uthando olungcwele egameni likaJesu. uJesu aqhubeke kanifihle bazalwane, anisibekele, sisaqhubeka nje sifuna uNkulunkulu. uJesu uyabuya anytime soon. Jesus is coming back. uNkulunkulu anibusise. We love you in Jesus' name, amen.